selizilahla kunina mangabe ulibhekile kahle kanti nabafana babona begijima emaqeleni inkalo zonke behamba nezinja abanye beqhomisa ijwebu kukhombisa ukuthi balanda izinkomo emadlelweni kusho khona nje ngokusobala ukuthi ilanga selishonele ngempela uZothani ulokho ebamba umoya namanje emfulelwe into umshelo wakhe ngoba kuukuthi uJoje nje ngoba insuku zincanyana kumele abuyele edolobheni khona kusasa lokho kusayo inqobo nje mangabe ibuyile ngishengasakwangazange sayishele lo ntombi yes madoda naba bafana sebehamba zonke inkalo lokho kukhomba ukuthi balanda izinkomo kusho ukuthi le ntombi ngempela namhlanje ngize ngiyibone ho yeka amandlami ngisuka le msama kwelaseGoli ngijoja ngibheke emakhaya ngifena khona ngidlula ngiyoshiya le ntombi phela bekile insuku ezincane kabi insuku ezimbili hayi nento esisebenza ayike emhlabeni uyazi umuntu igama nje ukuthi usuke ephumule ngempela uthi uDays ungawenza nje insuku ezimbili ayi hawu ngane inhlahla unansi noma ngathi izinto ziyefana phela iyo leyana awuthi ngilungiselele ngikhipha kuswidi wami lapha ngithi ukudla kuze ngikwazi ukunuka kamnandi nami ngiyinsizwa lapha ibone nje ukuthi hayikhona namakhamu lapha hayi izoshawa namakha ibone ukuthi hayikhona hayi nkosazana sawubona ngimina nkosi yami umfoka Dlamini ngidabuka eMsinga njengoba nje ngize la ntokazi sengilayelwe ngaze ngafika lenhlahla ke cha wena ungazi mina engikwaziyo ngithunywe nje abakithi lapha abangasekho ngenhloso ukuthi ifune ngizokwakha umuzi wasekhaya ngakho ke ngane kwethu ungangixwayi ungathuki kade ngilindile lapha ayiwe bandla kathi ubanike lo sethi qhamuke ke sefika nezinkulumo ezingaka angani nomqoqo ingane wani noma ini ubhuti wami ngamsiza ngani ntokazi ungangisizi nje cha iyodwa into engifuna ukuthi ngikwazise yona ungowesifazana okhethelekile ngalokho ngoba ngikusho nje angiqambona manga since ngazile ngawe ubuthonga ngibulali ngiyabulala phela obafana nokufa uyabona nje nginensukwanyana ezincane ngifika izolo ekhaya kodwa ngibese ngithi cha namhlanje angigibele eGonzolo ntambama ukuze ngizovuyela ezihlobeni ezakule ndawo ngizokwazi ukuthi ngizokubheka la angitshele bhutami ufuna ukuthi usuka le eMkhuzi usuka le eMsinga uze la eMkhuze ngoba inhloso ukuthi nje wena uzoshela amanga noma yini angiqambona manga bhuti ntokazi yami uyabona ngisuka lapha yana kamamncane la oganele khona ngifikile khona ngenhloso ukuthi ngifuna ukufika kuseni emfuleni ngoba ngifuna ukuthi ngikhulume na umlomo nomlomo bese ngikwazi mhlawumbe uthole ngumakhala ekhukhwini khona soqhubeka kahle udaba lwethu eyake bhuti ngilalele ngabe inhloso yakhe ithini mhlasimpe cha ntokazi ngingomnye ofisa ukuthi uvusa umuzi wakubo othe mekubheka wakubuka ngeimpande zokujula ukuthi kungayihlahla esihle lesi singathi siqhoma siqhakaza ekhaya sifukamela amagantshi awuba nomthunzi omuhle ofukamela izizulwane nezizukulwana ngesimo sokuthi uyoba ngowesifazana oyikhethelo oyongakhisa umuzi kababa uvuke ngoba uyawo umuzi wasekhaya iyawo indlela kwethu ngakho ke mangithole wena kuyobe kufeziwe ngapha eMsinga ninayo icash budget wena nje bhutama ufuna untethe umuzi uwakhiwa umuntu wesifazana uthatha block anina awazi ukuthi umuzi wakho ngeMexcel kuthenga ama blocks kuthenga ucement kuthenga yonke into anina indawo amahado akwazi lapho kwakho khona mhlasimpe kusafuna uxhumana nabakini ngoba mhlasimpe ihloba uyijenanga ukuthi wena usufuna ukwakha ngoba mina ngeke ngikusize lutho mina ntombi akashangasi nje ngeke ngikusize ngalutho futhi mina ngisekuthe kabi indaba into eziningi angifune umuntu wesilisa lokho engibangela inkinga la ngiyaqonda dadewethu ngiyaqonda ntokazi ngiyazi mhlawumbe lenkulumo lelo ngwasemhlabeni mangabe ethi ufuna uzongakhisa umuzi ucabanga ngokwamandla nangokwemali nangokani angikusho lokho ngesimo sokuthi mhlasimpe ngifuna umuntu noma ngifuna umakhe noma ngifuna umuntu ozokwakha nje abeka ama blocks kepha ngidinga owesifazana engacishe ngimfanise nesecurity ozobe ebheka umuzi wasekhaya engizothi noma ngihambile ngisemazweni kube ukuthi mina nje ngifuna ukufunda ngiqede isikole ngihambe ngiyofundela kulokhuza amabhanoyi ekamaqoma nani angiphumile kuyona futhi mhlasimpe ngiyoyenza ngoba sengiqede isikole bese kuba ukuthi ngenzelwe iphathi enkulu ngiphinde ngenze nomemulo ngangifuna ukuphoqa ngisho omalume bami ngoba ngikhulela lapha nje komalume ungalinge nje lokho ngitshela indaba zengane kwane bhuti wami mhlawumbe phela ngicela ukukho amazi cela udlula
Ntokazi ungakadluli, ngicela uphinde ungilinde umzuzwana. Ngiyacela. Kusho uzothana ecwebisa amehlo.